Sawubona baba, sikubingelele kwikhaya TV2. Siyabingelela kakhulu mfowethu, siyabingelela. Sijabule kakhulu baba ukuthi siphinde sikuthole sikwazi ukuthi ke sixoxisane nawe ngoba sike sabona einzukwini umsebenzi emuhle eniwenzayo lapha kwi-Labour Desk le MK Party. Lapho ke enithole khona amantombazane lawa abeqola abantu ngokuthi bazobafaka emsebenzini wakaPrasa. Ithini into lapha indaba yakaPrasa? Ake ngisho kanje, ngibingelela kubo bonke ababuki nabathandi baka TV2. Cha, no, into ebalekile la ukuthi umkhonto unjengamanje uestablishe iMK Labour Desk. Ekwazi ukuthi abantu base South Africa njengoba sasibathembisile ukuthi even emva kokhetho sokwazi ukudila nezinkinga zabo. Ilokho ke sikwenzayo njengamanje. Sidila nezinkinga zabo and senza sure ukuthi abantu bayasizakala. Njengamanje ke le yakaPrasa, it's a problem enkulu le yakaPrasa, because kaPrasa sishawa ukuthi abantu abenza icorruption bangaphakathi kwisystem. Abantu untombazana ofikile ezo reporter ube nabantu abawu60 ababanjwe nabinkunzi, abantu bangaphakathi kuPrasa, plus nentombazane ebikade ingasasebenzi kwaPrasa. So njengamanje sikwazi si-investigate leyo ntombazane, sicela nabayibonayo sizoyiveza ngoba sekufanele abantu bayazi ngoba isiqola abantu abaningi ngegama lakaPrasa, imbethe ingubo zakaPrasa, kodwa yake yasebenza kaPrasa, nasi staff sakaPrasa si-involve kule corruption esibhekene nayo. Sekuze kwehla ke-national investigator ngalama crisis corruption enzeka kaPrasa. Njengamanje silinde ukuthi kuboshwe abantu abaningi ngale corruption eyenzeke kaPrasa, and siyakholelwa futhi ukuthi emva kwale corruption izocaca into yokuthi abakwazi abantu ukuthi bakholele izipoki ngemali ye-state. Abakwazi abantu ukholela ukuthi bona bahleze ekhaya kube khona izingane ekuthiwa i-apply, kanti i-applyela abantu abazogcina besizakala ngezimo zabantu. Ilokho kakhulukazi esikushoyo. Okay, hayi siyabonga ukuyicacisa le ndawo. Sike sabona la ku social media abantu amantombazane awu2 akavezwa engaza egqoke yona imfaniswano yakaPrasa, engazathi iwona abanye babo ababasola, abanye babo abaqola abantu. Angalo mhlambe usuke wayibona into enjalo. Injalo nje, yibo lawo mantombazane impela aqolele intombazane efike kithi yazo report, and yiwo lawo mantombazane esithi obuke lesi stage se-TV azi ukuthi akaxhumane nathi ku-071 978 4717. Mayayibona nje leyo ntombazane eqola abantu kaPrasa empofu enkulu, yake yasebenza kaPrasa, ifake neskipa sakhona futhi isebenzisa amalogo akaPrasa, kodwa akuyithathi eceleni lento ethi nakhona kwaPrasa kunabantu abenza ubuqhophololo nobugebengu ngayo le ntombazane okuyiyona eyenza lento kwaPrasa. Hayi siyabonga umsebenzi omuhle. Mhlambe ke mungase nje mhlambe uthi ucela abalaleli nababukeli ukuthi njoba sila enkantolo bekuyini imbangela ukuthi sibe la enkantolo. Mhlambe umuntu akakubeka ukuthi uANC ulahlekelwe idirection. uANC simhlulile siyokhethweni ngento yegama nelogo, but uANC insist ukuthi namanje he wants to claim back igama lomkhonto, and igama lomkhonto akalisebenzisi uANC, usebenzisa igama elithi ANC, but ke ngenxa yokuthi ubone ngathi ku right noma urelevant ukuthi asebenzise umkhonto kuzona zonke izinto azenzayo, ukuthi akwazi ukuba relevant, athatha umkhonto awuyise enkantolo. And nakhona imantshi
kunalento ethi why njalo inga-rejectwa i-case ngoba ikhona lento yokuthi i-case ihlala iy'nkantolo zi-reject i-case ngoba it's a fruitless expenditure and it's a money yabakhokhi bentela eletha njalo u-MK kuphi enkantolo yini nayo inkantolo ingayisebenzisi i-discretion ethi this case has been finalized. Alikho umuntu oyophinda aqhubeke akhulume ngento yelogo negama le-MK. Ngeke sithi sesicontestile sesinabantu eParliament bese siyaqala futhi sizocontesta into yegama futhi again. This is not right. For the ANC to be cheap like this, it's not right. Uma bengasala sebelahlekelwe ipolitiki abavele baphume kwisystem yepolitiki abangene kuyi-GNU bangene kwi-DA abane bangangena futhi nasenkathini kunokuthi baqale balokhu bejahana nomkhonto bazenza babe relevant ngomuntu abathi izolo kade bethi izolo bamxoshile but at the same time futhi basafuna igama lomkhonto sibe siyi-opposition eParliament likazwelonke. So it doesn't make sense. Hayi siyakuzwa baba, hayi siyabonga baba ukuxoxisana nawe. Ngicabanga ukuthi ababukeli bazwile.